Sekunjalo kwaDr Mpilo yabezizwe Zikode. Awu sinibingelele babukeli beDikida Film Production. Sihambe sahamba sikumkhulu ke manje uZikode phasi eGoli lapha esikhona ku 1 Iluf Street. Mkhulu Zikode kunjani? Thokozani bogogo, siyaphila njani? Mkhulu Zikode bingelela ababukeli emakhaya. Okhulumayo uZikode isibhakabhaka senyanga enguluzane yavamise ukunguluza abaningi umthuni kwenhliziyo zezinyangeni inhliziyo ezimbi. Ngiphuka nomzondo emlukela noba ngabe yiphi inyanga enenhliziyo embi. Feza lapha ubheka ikhanda kanti ingozi ngemumva. Abantu bakithi ngiyanibingelela uZikode lo okhulumayo ulapha eGoli unumber 1 Iluf Street Johannesburg. Siyabonga. Mkhulu asiqala ukufika lapha ekhaya. Ngelinye ilanga saye safika wawuphethe ezinye izinto wawuphethe enye induku eyayigijimisa abantu befika lapha ekhaya. Mkhulu unyaka uqalile ubaphetheleni abantu. Siyathokoza mkhulu. La kwaZikode nake nafika ngonyaka ophelile nganginikeza abantu ispecial nesikhumbula. Sasiza abantu ke leso special kakhulu. Baphumelela abantu ezintweni zabo ababengasebenzi basebenza. Ababengathola amathiphu emsebenzini bawathola amathiphu emsebenzini nababengaqonywa baqonywa nababengashelwa bashelwa uyabona nje babengabukeki babukeka ngalesa special ngisiphindile phela le special ngithemba ukuthi mkhulu kulokhu sinamandla kakhulu ukudlula lokho. Hayi buti amandla ngendlela exakile. Uyayibona yize singazange edokukhulu kodwa kuncane lokuthiwa ediwe. Uyayibona lalela phela nguxoxela abantu ababesithathile bayasiphinda kumanje bathi mkhulu lespecial mina sange sashintsha impilo yami ngiyasifuna namanje angifuna ukutshela iqiniso nje angitshela amanga mina mkhulu. Ispecial sakulo yanyaka lo siya ngoba abantu besibabazanga sihluwe ngani ngalesi sakulo nyaka okhehla lami mntaka baba. Angeke ngize ngithi ke nakukhona okuningi okuhlukile. Sisaloke sinceda abantu. Yingakho siye sithi noma kanye nje ngonyaka noma kabili sibanikeza abantu special ngani ngoba unabantu abangakwazi ukusi-afford. Nazo ke uku-afforda imithi esisuko Zikode beyikhipha la ezosiza impilo zabo. Manje ke kumele ukuthi ke ukucabangele phela nalabo abangenawo amandla. Njengoba sithe 1.5 special laser when it comes to original price su 4,500. Okay. Kodwa 1,500 unabantu abangenawo umandla kaloko out of 4,500. Sibanikezeni ngo 1.5 abantu bashintsha impilo yabo. Lapho khona mbukelo wami sondela kumkhulu Zikode and then uthola ispecial mkhulu. Ngithe mangiqala ngena ngezwe manje uthe ngiyasindelwa. Ngakubuza umbuzo we1 okay sakhuluma ngespecial mkhulu. Sikhumbuza abantu ukuthi sikhona ispecial mkhulu. Uphetheni kulonyaka? Hey mntaka baba. Wena shwi. Kunezinto abantu esiye sithi masizikhuluma bathi kazikho. Angazi uma ngiyangiqonda yini. Bethi kazikho. Kodwa abantu abayeza la bahlale lapho ohleli khona uyangizwa mkhulu ngizwa kahle bezofuna into ejulile la kwaZikode bazazi ngamehlo lezi zinto bebona mkhulu. Yes kakhulukazi abafundisi izinyanga osoma business nazo ke siyabakhombisa lezi zinto ngani ngoba basuke bezolanda zona vele. Angithi ngiyangizwa ngithini kumanje nje bafowethu bafowethu nizongixolela njalo wemadoda nizongixolela kodwa ake nginibonise ukuthi ngiyubani. Noma nifuna ukubabona labafana laba abancane ngamehlo ngani ngoba uyazi ukuthi labafana laba ungathola ukuthi yilamafutha lawa amafutha lawa anawacebisa abantu. Okay mkhulu. Uyayibona ndaba kodwa abezukuvela kunini bazovela mina mase ngithi abavele abayiveze kunini. Ngicela ukuthi ke bafowethu kwesingamanje leta nizoyibona manje iboneni kodwa ningalokothi niyisave le video ungayisave. Ungamane uthi kumngane wakho hamba uyobona evidweni ukuthi ungayisave wayisave ezakhe angifuni ngifake lapho niyangizwa. Alright mkhulu asibuyele la khona singeke senza amaphutha. Okay umuntu ngiyamtshela ukuthi akabukwe ngale
Angiyi-save. Ungaloko uthi isave. Okay. Ngiyanicela ungayisave. Ijulile lento mkhulu. Ngiyanicela. Ngicela ukuthi kuningi okujulile esisazonibonisa kona ngoba sijulile vele thina. Asisisoli futhi asixolise. Madala. Asisisoli futhi asixolise. Bafowethu. Ngiyaphinda. Khehla. Ngithi umuntu angayisave le video. Akayibuke. Andlule. Ngiyangizwa. Ngiyacabanga ukuthi umbukeli wami ekhaya lapho khona uyayibuka ivoid ungayisave. Nguzwa kahle ke. Wayisave ezakho. Kunjalo ke bantwana bethonga enhlanga sezathi ningizimu nenyakatho ntshonalanga nempumalanga. Ngithe kunina le video ningayisave. Ngiyanicela. Umuntu angayisave ivideo akayibuke andlule. Ngamtshela umngane wakhe noma udade wakho uhambe uyobuka ivideo kodwa ungayisave le video. Buningi esisazomkhombisa kona angithi nina nithi abafana abancane abekho. Kusho nina. Kusho nina nithi hayi ayikho lento esitshela ozikode bafuna ukusithathela imali nje. Uyayibona ndaba? Kodwa ke kunabantu abaziyo bahle nje emakhaya bayabuka bathi ha uzikode wayiveza lento namhlanje. Angaze bafowethu ngayiveza lento kuma social media. Angizwa ukuthi ngizwa kahle kahle. Kodwa abantu abaziyo, abantu abasuke bezolanda izinto ezijulile. Ama-client ala akwazi kodwa. Ngizwa kahle kahle. Nabo laba abancane siyakwazi ukuthi ke nasibenza ukuthi ke nanibabona. Bakhona futhi babaphumelelisa abantu bayaceba. Siyathokoza mkhulu. Hlala sezazi nizimi nenyakatho ntshonalanga nempumalanga. Ngiyakubiza Khehla Elidala okubizayo umbeshezile. Ngiyakubiza Pitha ngiyakubiza ndoda endala ngiyakubiza Mcebiso wamakhosikazi namadoda lapha emhlabeni. Namba abantu mkhulu bakubhekile emakhaya. Bathi abantu amabhizinisi abawahambi kahle. Ungabenzelani Khehla lami? Uthumela umoya Khehla emhlabeni wonke uthi abantu abaphumelele. Khehla Elidala, Khehla elikhulu. Unendoda lamkhulu eke yafika la Khehla lami. Iyakhuluma le ndoda ithi ke nifuna ukuphathizwa. Khehla Elidala. Uyanika ile ndoda amandla ukuthi ayiphathe lelizwe. Siyathokoza. Angeke ahlale ngaphumeleli. Siyathokoza. Ngivikele Khehla Elidala ngivikele mkhulu. Siyathokoza Pitha sithi makwande uhlale ngokuphumula endlini yakho enhle. Siyathokoza. Unjalo ke zingane zakwethu. Indoda engahlulwe lutho le esikhuluma nayo. Abaningi bayazi abasuke beze la bezofuna into ejulile. Akuyona into esivezayo noma kanjani ingakho ngithe ningayisave le video. Ngiyabonga mkhulu. Thokoza. Lapho okhona mbukeli wami emakhaya then thintana nomkhulu Zikode. Mkhulu Zikode abantu bakuthola kanjani? Cela ushiye inamba yakho Khehla. Ngithole lapha ku 071 969 2549. Mbukeli wami ngoba umkhulu Zikode seshilo ukuthi uyayibuka izivideo awuyisave. Siyabonga.